Nkosi umfundisi bamgcine egameni lika Jesu. Isinyana sisiya kuthumisa yathi si sajalo ofale mena akhono yabisikela sekhaya singela sisiya Hallelujah. Usakhona amen inkonzo nemvuselelo. Hallelujah. Ake simanele makhanda wakho angifuni ukuthi uhlile ngoba selezwi leNkulunkulu manje. Ufuna uhlele enhliziyweni zabe. Umnika high five makhelwane. Angifuni abantu abazongena enkonzweni kuba ngathi uze kukhutshela yekhoza cha. Sisenkonzweni simala nje ukhona isipho sakho ujabule ngaphakathi kwakho uthi awuNkulunkulu ngilindele izwi lakho namhlanje. Ngilindele uzoyo namhlanje uNkulunkulu ongcwele. Ngitaka uNkulunkulu ngabingelela mfundisi Ntuli. Bese ngibingelela ngabe siyabonga ukuhamba usambela phakathi kwethu kwesisuka kakhulu bakhona kwakho. Mvangeni Makhoba on the way from Ethiopia kuzofika mfowethu siyabonga kakhulu ukuba khona phakathi kwethu. Bafowethu bonke abakhona esinabona ebandleni bamndebeni babonhluma babujobe babudlamini emuva babukhumalo ngabena baba siyabonga usibusisa ngono zolo ingcwenga siyabonga mfowethu egameni lika Jesu namandla bonke omama ama-elders ebandla khona ngiyabingelela bazalwane bonke osane school ulusha lonke abafowethu emuva thina nkosami nonke nje noyegabazini kunabantu abakhona la abahleze emuva abawutho emabandleni abo. So ngiyabingelela uma uyikhona uma uyingabingelela bangcwele egameni lenkosi yami uJesu onamandla mfowethu siyabingelela usazana egameni lika Jesu namandla. Sibonga uNkulunkulu ukuthi sihlanganise namhlanje sizomkhonza yena yedwa bangcwele. Asibe ngenyawo bangcwele. Sibe ngenyawo. Sizwa ezwi likaNkulunkulu kodwa engathi namhlanje ngokuphamba amatafula ozoshimana namhlanje bezoshimana kusasa. Kodwa namhlanje kufike ozoshimana kusasa ongazoshimana namhlanje wangafika umfundisi Ngqobo ukuthi bakhona kusasa bangcwele. Ningalimali bangcwele. Ngiyakuza bazalwane uyafika kusasa uyashimayela ubefuna abe khona abane challenge ethize abe nayo endleleni kwasomphrothi cha akayibambe bangcwele ngoba vele yena uzawungena kusasa egameni lika Jesu onamandla ongcwele. So izakhi lomse nje uNkulunkulu ophilayo sisibona sikhulekela sithi before siye ezikaNkulunkulu bayethe Nkosi engcwele bayethe uNkulunkulu wethu ophakemeyo bayethe wena hlezi esihlalweni sobukhosi bayethe wena dumise ezulwini emhlabeni naphansi komhlaba bayethe wena inkosi yakho konke bayethe uNkulunkulu wethu omuhle uNkulunkulu wethu osinakekelayo uNkulunkulu wethu osiphatha ngesineke bayethe kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele
thathuthula uNkulunkulu wethu onamandla wena inkosi yokuthula mana njalo uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu amen. Ngiyacela siphakamise kakhulu izandla zethu sivale amehlo ethu ebukhona bukaNkulunkulu. Vala amehlo uNkulunkulu umbone. Uma uvala amehlo bebrekish, uma khona odlalayo ngiyacela ngabe sadlala baba. Siphambi kobuso bukaNkulunkulu. Uma khona odlushepisi ngiyacela uyikhiphe zibeka baba, uyibeka la uyibeka khona. Siphambi kobuso bukaNkulunkulu sidumisa uNkulunkulu ophilayo. Singene ezweni kaNkulunkulu. Into kaNkulunkulu iqondile isithi bazalwane. Ayile nale kodwa iqondile nje. Akekho onjengawe. Oh mali kaniswa nawe phakathi siyankulunkulu bazalwane. Inganiswa nawe akekho
Jesus. Once more time, inside of a cool salon. Shall you go to something? I'll call you something. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wena ukhothanyelwa na izidalwa, wena wenza ingelosi zibe imimoya. Siyabonga mlilo oqothulayo, wena ohlala esihlalweni sobukhosi. Izulu lisihlalo sakho sobukhosi, mhlaba usenabelo sezinyawo zakho. Wabona uJohane ngenye ilanga athi inwele zakho zazimhlophe, athi ubuso bakho babukhanya njengelanga lisemandleni alo, athi wawugqokile ibhande lokulunga, inyawo zakho zayifaniswa nensimbi yethusi enkosiswa emlilweni. Bayathe uNkulunkulu wasezulwini, bayathe uNkulunkulu wakhothulanga, shikhathayo kalabosiya Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, Master. Ehlala ebusuku Nkosi. Ehlala ebusuku Nkosi. Ehlala ebusuku Nkosi. Ehlala ebusuku Nkosi. Ifuna sezulwini. Alisifaka thina sonke sizwe inkono ayisakhe isandla. Holy Spirit, come flutter.
Sanibona nemvuselelo nebusuku egameni lenkosi. Now-ke amandla emvuselelo vlento wabazalwane ukuthi noma ngashinyelwa kangakanani kudunyiswa kangakanani ingozi yemvuselelo uyibona ngezimpi zayo. Kuyenzeka kube nemvuselelo ezokubusisa nje, but uma kunemvuselelo ethi izoqaqa izinto uyibona ngezimpi. So ke bazalwane nimvumeleni ngoba sengiyikhona uNkulunkulu sengifihlile kushumayela. Ngithe mangehlele emoyi river isikhathi sami nje sihamba kahle kwavele kwasuka i-truck phambi kwami yachitha wonke udiesel. Ukuthi ke ngigweme kanjani abasezulwini abaziyo, but ke sibonga zona lezo zimpi bazalwane ngoba zisisa kwenye level ekumazini uNkulunkulu. You see ingozi ngoba yikholo elingadlule impini ukuthi awukhule kumazini asekumthembeni uNkulunkulu wakho. Ikholo elingadlule ezimpini alikhule kumazini nasekumthembeni uNkulunkulu wakho. Izinto amanzuza zakhe isibindi ngaphakathi kumzalwane athi ngimbonile uNkulunkulu wakho. Sanibonani bazalwane. Incwadi ka-Exodus chapter number 14 verse number 19. Thank you, Lord. Exodus chapter number 14 verse number as well as number 19 because of time bazalwane. Ev N Makhoba isibongo ngenzelwa umusa ubaba uNkulunkulu wangisiza webangcwele. Wangisiza ngangile inhlelo nje nami ngobusha bami. Ngangikhulela emakhaya, ngikhulelele eHlanzeni. Obhuteke bangakithi ngoba ngizalwe emakhaya. Bekwazi ukuthi mawukhulile kumele uyofuna umsebenzi eGoli. Bebebuya ngoKhisimusi. Bese kuyaduma wemfundisi uChile ukuthi ubhuti waMakhoba ufike wavala ithaveni. Wangcolisa itafula. Adume endaweni kuthiwa wangcolisa itafula ngoKhisimusi. Ngayifisa ke nami lento ukuthi one day liyongcola itafula ngenxa yami. Ngakhula ke bazalwane. Ngithe ngisaplane ukuthi ngizongcola itafula ngenilanga. Amazulu adiseta ngenye indlela deka itafula phambi kwezitha zami. Sengicolo luhlobo ke lwetafula bazalwane. Sibonga uJesu loyo bantwana. Awungafunda mkhaya. Ungafunda bazalwane. Sishumele kafishane ngenxa nje isikhathi sethu esesibheda nokho. Ingelosi kaNkulunkulu eyayihambile phambi kwempi kaIsrayeli yasuka yahamba emva kwabo, nensika yefu yasuka phambi kwabo yema emva kwabo. Qhubeka. Yafika phakathi kwempi yaseGibhithe nempi yakwa-Israyeli. Wakukhona ifu nobumnyama. Yeah. Noma ikhanya ebusuku ukuze izimpi zingakwazi ukusondelana ubusuku bonke. 21. uMose wayeselula isandla sakhe phezu kolwandle. uJehova wabukisa amanzi ngomoya onamandla wasempumalanga ubusuku bonke. Yaphendula ulwandle lwaba ngumhlabathi owomileyo, amanzi ahlukana. Thandaza umsekhaya. Liyaphila izwi lakho. Thank you, Lord. Lingamandla. Liyadala into engekho sibe khona. uNkulunkulu wedwa. uNkulunkulu wokuthula. uNkulunkulu ophakemeyo. Izwi lakho uNkulunkulu wethongcwele. Khuluma ngale busuku egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Bazalwane ngivumele ngafishane nango 15 minutes enguphiwa umfundisi uChile ukuthi ngikhulume nje kafishane kunento enhlizweni yami ethi ukwenza kukaNkulunkulu. Ukwenza kukabani bazalwane. Lasifunda khona bazalwane, maybe just to lay the foundation. Ngesikhathi uMoses bazalwane hamba eGibhithe akahambanga kahle.
lithi iBhayibheli ngelinye lamalanga wathola umHebheru elwa nomHebheru emva kokuba kade niyazi ukwenzeni bazalwane kade umHebheru elwe nomGibhithe. Lithi iBhayibheli uma ethola umHebheru elwa nomHebheru indlela abareprimanda ngayo uthi nikwenza kanjani lokhu. Lithi iBhayibheli omunye wabafowabo waphendula wathi usufuna ukungenza njengalokhu wenzile kwaseGibhithe wambulala wasefihla. Lithi iBhayibheli uMoses wabe sethi kanti indaba yami isiyaziyo. Sanibonani bazalwane. Lithi iBhayibheli uFaro sezwile lokho abekwenzile hamba nami bazalwane uma uselelana vela kusekho kunye seqedile bazalwane. Esezwile uFaro okwenziwe uMoses lithi iBhayibheli wamfuna uFaro efuna uMoses. Lithi iBhayibheli wabaleka uMoses. Niyazi bazalwane niyambona uMoses eseyithola eselusile bazalwane kodwa abantwana likhona yini. Ngelilanga lithi iBhayibheli wathi eluse izimvu noma umhlambi kaJethro. Lithi iBhayibheli waba isihlahla webabuNdebele. Lithi iBhayibheli leso sihlahla sasivutha kodwa singashi. Awu bazalwane, awu bangcwele. Isihlahla lithi iBhayibheli the tree was burning but the tree was not consumed. Ngoba eyinto ukuvutha kodwa ungapheli. Bazalwane lithi iBhayibheli wafuna ukusondela lenda sikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wafuna ukusondela methu ufuna ukusondela bayikhuluma naye basezulwini bathi Moses ungaqali usondele lana kunama terms and conditions. Abasondela nabaqale bakhumula ihlamu zabo ngoba lo mhlaba basondela bona unjani bazalwane. Undwaya lithi iBhayibheli wakhumula icathulo wasiyasondela. Lithi iBhayibheli lo osesihlahleni ngoba njalo mavuthi isihlahla ukhona osuke ngaphakathi. iBhayibheli uthi uNkulunkulu ngifuna uye eGibhithe unakho uNkulunkulu ukubuyisela la urejectwe khona. In fact uze ngishobele ngesibindi uNkulunkulu nayo umkhize into yokuthi uma ezophakamisa angafuni izinto ezintsha. Njalo uNkulunkulu mesophakamisa usebenzisa izinto ezakwehlisa. Okay. Uthi ngifuna ubuyele kuFaro. One uthi uMoses ngizokhuluma kanjani noFaro ngoba nginamalimi. Bathi abasezulwini uyakhohlwa ukuthi la uyathunywa. Awuziyeli. Usethi ke ngiyobona ngani. Uthi uphethe uthi ngiphethe induku. Uthi yona le nduku iphose phansi. Ithi iBhayibheli beyiphonsa phansi yaphenduka imbazalwane nyoka. Lithi iBhayibheli mesefika ke sebonile ukuthi iphela uNkulunkulu omthumayo ubefika eGibhithe. Lithi iBhayibheli uFaro wamrejecta ngoba uFaro ubesabona uMoses owabaleka ebulala umuntu kanti olunye uhlobo lukaMoses uselibuye emkhoneni kaNkulunkulu. Kwinkosi ujaji umuntu ngoba umgcinizolo kanti usebuye emvuselelweni. Okay. Umuntu okaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uthi uFaro zofunani uthi uNkulunkulu umthumile uthi ngizolanda bonke abasehamba nathi. Oh my God. Uthi ngizolanda bonke abaseshipini. Nkosi yami ngiyathandaza ebusuku whoever is hearing the sound of my voice inkosi isithumile. Siphuma sonke namhlanje. Siphuma nabancane bethu, siphuma nabadala bethu. Inkosi isithumile. Lithi iBhayibheli uFaro ke inhliziyo yakhe eqinisiwe. Lokhu kwenza kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli walanda izanosi zaseGibhithe naso saphonsa phansi inyoka zazo. Lithi iBhayibheli uMoses waphonsa induku yona leyo nduku yasesihlahleni. Lithi iBhayibheli yaphenduka inyoka. Lithi iBhayibheli mayiqeda yazigwinya zonke zakuphi bazalwane ezaseGibhithe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kodwa abantwana wabeke sethi ke Moses isikhathi sokuphuma. Niyakhumbula bazalwane ngifuna ukuchitha isikhathi. Niyakhumbula bemile emathumba bazalwane
Niyakhumbula bevuka gcwele amaselese izwe lonke. Niyakwaho bantwana kodwa ngikuphi? Niyakhumbula amanzi ephenduka igazi. Lithi iBhayibheli inhlupheko ka-number 9. uMoses yona leyo nto kayiphathisiwe awukhathathala basana. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi ibhekise phezulu. Wathatha intuku wayibhekisa phezulu. Lithi iBhayibheli khona manjalo eGibhithe kwabamnyama. Kodwa lithi iBhayibheli la behlala khona abantwana baka-Israyeli, abantwana bakaNkulunkulu. Alithi iBhayibheli othinta thina uthinta inhlamvu yeso likaNkulunkulu. Uba yini umuntu ubomkhumbule kangaka wamenza waba awukodwa abantwana. Lithi iBhayibheli laba behlala khona bakwa-Israyeli eGosheni kwakukhanya, kwakumnyama eGibhithe, kodwa eGosheni kwakukhanya, kwakumnyama ezweni, kodwa endlini kaNkulunkulu kwakukhanya, kwakumnyama empilweni zabangakholwa, kodwa laba bamthandayo nababizwe ngecebo lakhe kuyakhanya. How can I answer you tonight? Ngiyazi unema questions. Abanye abakuthanda wasinothi ubenzeni. Uzondela ukuthi kuyakhanya empilweni yakho. Yaba nawe usebenzi njengabangasebenzi. Kodwa guess what? Kuyakhanya uphila ngo-350. Kuvele khanye. Kukhanya uphelele umsebenzi. Kuvele khanye. Kukhanya unengubo. Kuyakhanya. Abasizondela into ey'theni. Basondela ukuthi kuyakhanya empilweni yethu. Asinamali yebo, kodwa kuyaswathi. Kuyakhanya. Asifundanga njengabo, but guess what? Kuyakhanya. Kuyakhanya kwintombazane ikhulisa abantwana beshow baba wabo. Thola ukuthi kuyakhanya kumama esekhulisa abantwana esehambile ubaba. Uthola ukuthi kuyakhanya. Akumnyama. For 4 days, kumnyama eGibhithe, kukhanya eGosheni. 4 full days, kumnyama ezweni, kuyakhanya eGosheni. Kumnyama kwabangakholwa, kodwa kwabamesabayo kuyakhanya. Kuyathandaza ebusuku, ungakafiki imali akhanye empilweni yakho. Kuyathandaza ebusuku, ungakawutholi umsebenzi ofunayo akhanye empilweni. Awungafiki umsebenzi kumnyama, akukhanye. Lithi iBhayibheli uFaro decide wathi tsunami lento angibayeke bahambe. Wathi Moses, thatha labantu bakho. Lithi ngesikhathi emthembisa uMoses uhamba, yena futhi lo uNkulunkulu wagijima wayoqinisa inhliziyo kaFaro. Ngala uthi siyahamba, kodwa yena lo uNkulunkulu futhi awukwenza kaNkulunkulu bafowethu. Ukwenza kaNkulunkulu ongafani nokwenza kwabantu.
Lithi iBhayibheli ubethe abathembise ethi Moses thatha abantu bakhona hamba agijime futhi yena lo uNkulunkulu ayenze njani aqinisa inhliziyo kaFaro. iBhayibheli wavuka uMoses wathi uFaro uvumile wathi uFaro anindawo uye lo uNkulunkulu osithembisa umsebenzi wajika futhi yena wayenyusa rejection ey'theni zethu. Kuthiwa kusho iBhayibheli basalwane lithi la umoya wesitha uza amandla kuthiwa okaNkulunkulu unyusa istandard asinyusa istandard zingakanyuki iziphi. Ngicela ningivumele ngivale basalwane. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu usetshela uMoses uthi-ke I have a final stroke. Ngibonile sonke inhlupheko engizehlisile basiresist. Usethi uNkulunkulu ngiyogcina uzofa amazibulo kuyo yonke indlu yaseGibhithe. Tshela abakwa-Israyeli bazibulawa kodwa basalwazi bese bethatha igazi babheqe ngale bakhothamene emnyango ngoba ingelosi ezayo ebulalayo iyalazi igazi. Benze njalo the prophetess lithi iBhayibheli othi-ke uNkulunkulu shabahala khasamaya uthi uNkulunkulu ungalidla le nyama ayinaphekwa iyosiwa le nokuyidla kwenu futhi kumele nenzele sure ukuthi ekuseni izobe isiphelile. Uthi uma umkhize uma nomndeni omncane bengeke bayiqeda akafuna umakhelwane azoyidla naye ngoba ekuseni siyahamba bengekho ngiyayicabangela bephuthuma kwaZondi bethi siyahamba ekuseni leli thole kumele kuphelile ebusuku sidla siyaphuthuma kuthiwa le manyidla inkalo zenu azibe shakathala masamba mfundiswa anithi nidla inkalo zenu zibe noshiwo ningadli nihleli phansi anithi nidla nibe ngenyawo ngoba inkosi ingavela nomini. Aziboshwe azikhuluma nobani
wakho umuntu asekhaya ungabi intekenteke yekholo babukhalo lwakho ungabi ubhanana womzalo limala njani babukhalo amakhotha eminyango agcwele igazi lithi iBhayibheli baqala kwakhalwe eGibhithe kwenze njani sefikile lo ngelosi basho ukuthi inkani seyiboshiwe nenyama iphelile ebusuku sibe neinyawo sokushakathala sihamba bakhala eGibhithe kumnyama eGibhithe kuyakhanya eGosheni kunyama eGibhithe kuyakhanya eGosheni kuyakhala eGibhithe kuyahamba eGosheni bangakho kodwa ukwazi uhanjwe noNkulunkulu uthule isayini lokufika kaNkulunkulu kuvuleka indebe zomlomo noma ungenalo iphimbo elihle sikuze uthi bengikubani wathi Moses kodwa mfundisi wami ngiyacela usondele kumina wathi Moses thatha labantu bakho ngiyathandaza egameni kaJesu isitha sikuthethe namhlanje ebusuku you've been struggling for far too long isitha sikuthethe namhlanje ebusuku usulile kwanele engathi uNkulunkulu akakusuli inyembezi namhlanje ebusuku ukhalile kwanele wathi uNkulunkulu Moses thatha labantu bakho ithi iBhayibheli Moses wenze njalo bangena ehlane ithi iBhayibheli yayikhona indlela kodwa ukwenza kwaloNkulunkulu bafowethu akufani nokwenza kwabantu ungamjaji umuntu ungasheshi umride off umuntu ohamba noNkulunkulu as long as uNkulunkulu esekhona kungenzeka noma yini ithi iBhayibheli bangena ehlane usike la ehlane amahlala phansi umfundisi uright yabona la ehlane mama Mkhize noma ungasifonela masodlula ehlane sithembise sithi sokuthandazisa sikuzwile kodwa ungacabanga siya understand masusitshelile ngehlane lakho sikuthembisa ukuthi sokuthandazisa of course sokuthandazisa ngoba sinjani kodwa ungacabanga ukuthi siya understand singakuthandazisa unyaka ube munye kowesibili sobe sesibuza imibuzo sithi kodwa lo muntu esimthandazisayo akashawa nje uNkulunkulu ngoba umuntu odlule impilo ithina sicabanga ukuthi wonile kanti abantu abangena empini abantu abathenjwa amazulu
ayikho into ebuhlungu njengokuthenjwa uNkulunkulu. Uphume empini ungene empini. Ayikho into ebuhlungu njengokuthenjwa uNkulunkulu. Kwake wathenjwa uJobe bafowethu. Ithi iBhayibheli uSathane wabonakala phakathi kwamadodana kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu uphuma uthi ekuzulasuleni emhlabeni. Uthi kodwa amehlo akho ngathi ayibhekile incebo yami uJobe. Othawa enganomkhavilo nomiyelo. Uthi uNkulunkulu hey guess what? Lo muntu waqala ukungazi nongisabe engenalutho. Ungathinta konke. As long as ungathinta umoya wakhe. Ayikho into ebuhlungu njengokuthenjwa uNkulunkulu. Can I conclude by saying ezulwini akatrustwa into ongathestini. Ezulwini nje. Ezulwini akatrustwa umuntu ongathestini. In actual fact akekho umuntu ohlaza njengomuntu otrustwayo ungakathestwa. Ngoba wazi ukuthi abadlule impilo bashiwe inkosi. Ngehlane iBhayibheli uma evuka uFaro wathini lesenzile sabadedela bahamba sizokhonza ubaba. Ithi iBhayibheli batshintsha umqondo. Ithi uFaro wabophela inqola zakhe. Oh my God. Wabophela inqola zakhe. Ithi iBhayibheli wathatha 600 of his trusted soldiers. What is yabalandela? Bahambe kaSumakade. Wabopheleza kuFaro emuva. Yaqhubeka kaSumakade. Wasondela uFaro. Oh Nkosi yami. Lithi iBhayibheli uma besendleleni kwakunengelosi ehamba phambi kwabo. Kuthiwa emini yayiba insika yefu. Ebusuku iguquke. Ibe yifu nomlilo. Emini yifu. Ebusuku umlilo. Emini yifu. Ebusuku umlilo. Emini yifu. Ebusuku umlilo. Emini yifu. Ebusuku umlilo. Emini zona yifu. Ebusuku silandela umlilo. Yahamba phambi kwabo. Emini ibe yifu. Ebusuku iguquke. Ibe insika yomlilo. Balandela uIsrael. Basekhaya, can I ask you tonight? Keep following. As long as ingelosi usayibona ungami. As long as ingelosi inajila ungajiki. Sibhekile kuJesu. Umqalisi nomphelelisi wakhona bethu. As long as ingelosi sibona. Sinajahi mfana mkhulu. As long as ingelosi sibona. Sinajahi imali bafowethu. As long
What if the anointing works for you? Don't merchandise it. Ugqobo uma ukusebenzela ungazama ukuthengisa. Ngoba kuyenzeka kungena imali unyamalela ingelosi. Uma uNkulunkulu ekusebenzisa ebandleni, ungafuni uba i-celebrity lasebandleni. Izonyamalala ingelosi. Uma uNkulunkulu asakusize ngevoice eyehlisa into yasekhaya, ungafuni ke silokhu sinengana nawe. Izonyamalala ingelosi. Kuthiwa encwadini kaHebrews sekuyavala. Incwadi kaHebrews chapter number 11. Mawehla nayo kuthiwa uAbraham ngokholwa. uMoses ngokholwa. Asekuthiwa uEnoch ngokholwa. Wahamba noNkulunkulu. Hayi le English liyadeceive kancane. Lithi until he was no more. But ngithanda lesizulu. Elesizulu lithi wahamba noNkulunkulu waze wangakubona ukufa. Bazalwane, why Enoch engabona ukufa? Lithi iBhayibheli wayethembekile phambi kaNkulunkulu. Ngoba lento kufuna ukuthembeka phambi kwabantu iyayinyamalalisa ingelosi. Sithunywa uNkulunkulu kumele sithembeke kuye. Can I say this? Ningivumeleni bazalwane. Into eyenza sife siyethuleni. Uthi uPaul encwadini yamaCorinthians, right? Chapter 15 verse 50. Uthi igazi nenyama athi azikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Athi nakho konke okushabalalayo. Into eyenza ukuthi noma sikholwa sidlule ethuneni, sisuke siyoshiya igazi nenyama ngoba asinakudla umbuso. Right? But ke uEnoch kuthiwa wahamba noNkulunkulu umntungu. Wathembeka uNkulunkulu kade kusho wena mfowethu ukuthi usiqhelisile ngenkazimulo. Uma uhamba noNkulunkulu emzimbeni wakho kugcwala inkazimulo. Kuthiwa ke abal-analyze iBhayibheli bathi uEnoch wahamba noNkulunkulu ethembekile. Kwafika isikhathi la khona inkazimulo kaNkulunkulu bese iningi ukudlula igazi. Esenyameni, right? Ehlale emakhwaveni. Kodwa inkazimulo kaNkulunkulu. Anganoma ngeke ngakubona mina emsebenzini. Ukamana lo muntu ekuthiwa athi uyakudokotela egula kufethiwe kunento iphuzayo. Iyona esisekela impilo yakho. Kuthiwa ungasabiyeki utshwala. Mawungayeki utshwala uzohamba ngoba utshwala ibona sebugcwele kuphi emzimbeni. Now ke uEnoch kuthiwa inkazimulo kaNkulunkulu yagcwala umzimba laze lancane igazi. Bathi abasezulwini umuntu onje uzwa kanjani ethuneni ngoba ayikho into ayoyishiya. Ngoba lento kumele ayoyishiya ethuneni ivele isincane kunenkani. Lithi iBhayibheli ke uEnoch is the second man after Elijah. Elithi iBhayibheli akafanga wahlwithwa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wathi ufana sibalandele. Babalandele. Uthi umhlobelela uMankosi ungibona ngisazula zula la. Lithi iBhayibheli bababona bezula zula ehlane inkosi yabajikisa. Ifuna ithi iBhayibheli wathi uFaro uzothi ba confused. Asibalandele. Babalandela. Babalandela. Athi umhlobelela nomindlela. Inohlupho.
balandela bababona bakwa-Israyeli lithi iBhayibheli uma befika olwandle liyasondela iGibhithe nalo ulwandle phambi kwabo nayi nengelosi kaNkulunkulu imile phezu kolwandle. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma noMoses ngoba kukahle bafowethu ukuthi uyikhulumele nenkosi ungezwa ngabantu. Mathiwa sasizwa ngabantu ngabe singobishop ababhayisayo kuphi kuphi kodwa ngeke ukuthi siyakhuluma nenkosi. Bamaphambo lwakhe lithi iBhayibheli uNkulunkulu lithi mabebheke emuva bathi Moses yini lo yenzile usikhiphelele eGibhithe bekukhona sifele khona bona manje sofele ehlane. Lithi iBhayibheli Moses wabheka phezulu konke uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele uphakanyiswe. Uthi uNkulunkulu Moses ukhalelayo uthi Moses naba labantu uthi hey batshele baye phambili namhlanje bazobona ukusindisa kaNkulunkulu. Uthi bafowethu ubhekani ngasemuva laba baseGibhithe ebabona namhlanje akusophinde nibabone naphakade. Lesi sifa nisibona namhlanje akusophinde nisibone naphakade. Lenhlobo lenhlupheko enibona namhlanje akusophinde nibone naphakade. uNkulunkulu nje ufundisa ukutheleza unayo lento ukuthi afike kwena angasho ukuthi angakubuza ukuthi kambe kuwena kuhamba kanjani. Akubuza uma umkhizo ukuthi kambe yena bomgcine. uNkulunkulu unayo nje lento. Now uzoba nenkinga uma ugijimela izulu uhamba wena. Wabafika uKhayini. UKhayini. Umfowenu yena. Hawu uyambona nje Nkosi umfowenu. Yena. Hawu ngikhona nje mvusele uma umphamba yena. Ngoba uNkulunkulu unakho nje mamthe afike kuwena kuyeke wena mamchumayo afuna umuntu kuwe. Kodwa benesikhathi benizothi kuzala umuntu enkosini. Uzoyazi ipain yokuzisa umuntu. Mawuyazi inhlungu yokuzala umuntu angeke umlimaze umuntu. Bonke abantu abalimaza abantu ebandleni, abantu abangazalanga umuntu. Abantu abayinkathazo ebandleni, abantu abangazalanga umuntu. Mawunazi inseka zokuzala umuntu, wazi ukuthi umuntu ulando kanjani eqhubezaneni. Umlimazi. Baba Aaron, athase phambili. Uthi iBhayibheli mabe mapheko olwandle. Wathi uNkulunkulu yona leyo nduku Moses ibhekise ngasolwandle. Lithi iBhayibheli mekhomba ulwandle. Lithi iBhayibheli lwavuleka ulwandle. Kwenze njani? Athi omhlabelelayo umesekhona. Omdala weinsuku. Athi nasiphi na isimo siyamlalela. Balalela ulwandle. Loma ngapha olunye ngapha awushakatha lamasa. Bamthoba kodwa ufuna ukuza kumina. Kanti ubani omunye bafowethu
ukwamandla kwethu ngathi ngizobona ukusindisa kaNkulunkulu. Bafowethu asiyeni kuphi bafowethu? Siyaphi? Bayasihlebe muva, abasihlebe siyaphi? Siyahlupheka sinamali, kodwa sihlupheka sanjeka. Siyaphambili. Bagxeka abagxekayo, siyaphambili. Ngizwa amandla kaNkulunkulu ebusuku. Ngizwa amandla kaNkulunkulu ebusuku. Ngizwa amandla okuqhubeka. Ngizwa amandla okuphikelela. Kwakunengelosi ehamba phambi kwabanye. Thwale ngelosi uthe makuvule kulwandle. Yajika ingelosi. Yayingabisaba phambili. Yajikela ngasemva kwabo. Kwenze njani? Ibihamba phambili ngesikhathi ingozi iphambili. Ngoba ulwandle selivulile. Ingozi ayisekho phambili. Ingozi sisemuva. Ngoba ingelosi kaNkulunkulu igade indawo ongasiboni wena. Kunabantu abakhalelayo ukuthi bakushiye amaphupho empilweni yakho. Kanti ingelosi abona bonke abantu bokhalelwa mabesuka empilweni yakho. Abanye ingelosi isuke sibonile ingozi. I'm glad you are here. Oh hallelujah. Umama ubaba umfundisi wethu babsheke wenza umhlola babuqili senayilana ebandleni. Wakomboleka imoto yakhe uzayikhumbula. Leya moto yayinenkinga eyodwa. Wakusafika ama-reverse cameras. Lena ngangine-class e-UK zinto ngihamba ngayo. Uma ngireverse amamthetho, manje sondela odongeni. Intshela ingozi ekuphi bazalwane. Kodwa leya moto yayinenkinga. Yayingenayo i-front camera. Uma uya phambili wangazushayisa udonga. Ithulele imoto. Ngabuza ubabsheke ngathi le moto yakhiwe kanjani? Wathi le moto yakhiwe in such a way that igadele la ungaboni khona. The reason why ikhana nawo uzoshayisa emva ngoba ubona. Kodwa uma uya phambili uyabona phela nawe. Kunekhathi la ubona ingwele ngesusho lutho khona. Ngoba uyabona nawe. Uma ingwele ukhathinta. Uma ingwele ukhathinta ongasiboni. Abahlukanisa bakwa-Israyeli lithi yayikhanyisa ebusuku ithosha u-Israyeli yayiletha umnyama eGibhithe. Ney'nqola zabo bayaphumputha kumnyama. Wena ukwazi uphuma ebandleni ukuthi ushayiswe umuntu kanti ushayiswe imphumputho engaboni. Kumnyama eGibhithe kuyakhanya kwa-Israyeli. Kwenza kaNkulunkulu bafowethu. Ukwenza kaNkulunkulu. Ukwenza kaNkulunkulu bafowethu. Ukwenza kaNkulunkulu akufani nokwenza kwabantu. Ngifuna uhambe uyophendula abantu abathi izinto zakho wayisingahlangani. Uthi ukwenza kaNkulunkulu. Ukwenza kaNkulunkulu. Siyabona
Siyababongela sebeqondelwe. uNkulunkulu amusebhizi uyabheka. Siyababongela sebebusekile. uNkulunkulu amubhizi uyaxova. Ukwenza kaNkulunkulu. Kumeleni ngikhalisa phela. Ithi Bible uma lengelosi isijikele emva kwabo kuyakhanya la. Ithi Bible uma beqeda kwaba nesikhathi la besondela khona abaseGibhithe. Ithi Bible yona lengelosi yalokhu iqola. Iqola zaseGibhithe ashayeli phambili iyaphumeleleka sumakade. Ilokhiwe yaseGibhithe iyaqhubeka kaSomali. Ukwenza kaNkulunkulu anganoma ngiyakulapha yini ungamsoli uNkulunkulu. Ukwenza kwakhe akufani nokwabantu. You know ukuthi uma uNkulunkulu edelaya akakudinayi. Wena ubanjezelwe awunqatshelwe. Ubanjezelwe awunqatshelwe. Enye yezinto engibonga uNkulunkulu sengimfundile ukuthi uma ezokwenzela utho uqala lwenze kuwe. Engakakwenzeli aqala yenze kuwe. Mawuzoxotshwa ugcobo liqala lwenziwe kuwe ungakenzelwa wena. Ukuze mhlase lwenzelwa wena wazi ukuthi akuyona into yakho. Ngoba uma yenzelwe wena ingenziwe kuwe uvuka ngekusasa uyibiza u10,000. Eyakho vele ayenziwe kuwe yenzelwe uNkulunkulu uthatha isikhathi eyenza kuwe engakakwenzeli yona. Sekuphi impendulo hamba uyobatshela laba bathi uNkulunkulu akaphendula ubatshela ukuthi uyaphendula. Inkinga yakhe ukuthi kuyenzeka afika athi not now. Not now futhi uyimpendulo. Not now yes kahle kahle. But just not. Ayimanje. Imoto uzoba nayo. Kodwa ayi manje ngisayenza kuwe ungakakwenzeli yona. So that ungezudelela mhla sengikwenzele yona ngiqale ngiyenze kuwe. Abantu abenziwe before benzelwa bayathoba noma sebenzelwa. Ngoba baqale benziwa ivumela inkosi kwenze before izokwenzela. Siqedile. Siphayiphelile. Maqhubeka. Uma beqeda. Ulonje lwababo.
Kuhlangana amanzi uFaro nempi yakhe bahamba namanzi kuthiwa kwajika intombazana uMiriam igama lakhe wathi bafowethu uNkulunkulu angeke enze into engaka sijike sivala umlomo angeke uNkulunkulu asilwele kangaka sijike sivala umlomo wakhombaza into lesheshayo wathi uNkulunkulu wethu ubongwa ihash nekweliyalo ihash nekweliyalo ihash nekweliyalo ihash nekweliyalo ihash nekweliyalo ihash nekweliyalo. Sesiphila nabazalwa nabathwele. Uthwalizwe kuthwala nabazalwane. Mabebuza uthi wathwalaphi? Uthi olunye uhlobo lwesithwalo lolu. Ngaye emvuselelweni. Ngathola ihashi nenkweli yakhe. Ephoselelwakhe. Ngathwala kanjani? Asifeni ngezinyawo. Sifeni ngezinyawo. Bafowethu ungamsola uNkulunkulu ukwenza kwakhe lokho unakho nje ukukudelay kuze bengathi akakuboni. Ungangitshela nje mamkhizo wehlalele ningasezi esezwile ukuthi uLazaro yakule esetsheliwe kwathiwa lo mthandayo lo khipho kweshumi
lo nikelayo lo philo obungcwele kwasho ukuthi isikhathi sakhe akusona isikhathi sabantu nokwenza kwakhe akhona ukwenza kwabantu baphinde babuya mamthetho bathi hayi bonkosi sithe lo mthandayo inkosi iyabhizi ngezinto zayo ukwenza kaNkulunkulu kwenza kaNkulunkulu. Can I throw this? Ungayifanisi nabantu noma ngaze nifanisane njengekhwaya sebandleni ungayifanisi nomuntu ukwenza kaNkulunkulu akunandaba ukuthi ubani otheni ubani owenzeni ihashi inkweli yalo ngizophosela ulwandle namhlanje usuku vala amehlo akho sithandazi shala khasamaya shila khaya indala kamasaya imathakhala masiya ndikhala mahaya imasaya iyalakha ukhazimula ngobungcwele uhlale endaweni eziphakeme uyabalwela bakho uyabaza abangabakho nangosuku lwenhlupheko bonke abakhala kuwe uyabezwa siyabonga baba ukwenza kwakho usidileyile ngokwenza kwakho kodwa siyabonga ukuthi sesiyabona ngaphesheya ukwenza kwakho kuhlekanisile ngezwe kodwa siyabonga ukuthi bowuyenza ungakasenzeli mfundisi uTuli ngicela ube nemic emlonyeni wakho sothandaza prophetess mama Ngemba ngicela ibe khona imic esandleni sakho sondela kulabazalwane badumisayo shala khama sivala amehlo ethu bazalwane sivala amehlo ethu kunento eyiphoselelwandle namhlanje kunento eyiphoselelwandle izunkulunkulu elwela abantu bakhe well done well done well done well done well done for holding on well done well done uthi usebeka lokho awukagive up yashisa emshadweni well done for holding on well done yashisa entidisweni kunezipho zakho well done well done kwa ministry yashisa hlalo well done for holding on well done for holding on. I declare the help is here. The backup is here. The heavenly assistant is here. Ngakusala wedwa. Ngakusayiphendulela. Nabantu abelo baxwayisa. Uthi ngomunye umuntu ke manje. Yilwani nami at your own expense nas. Sengomunye umuntu nabantu abangibelayo. Ngiyevusela wena wafika thola ibackup. Sendlela abantu basezulwini ngizwe isandla somusa siqinisa amadolo baseqeka ngizwe isandla somusa siduduza inhliziyo abayiphokile ungakhali sisoma ungakhali ibackup yasezulwini siye my Jesus my Father thandaza nomuntu but I can't do this my Jesus alone I'm a failure I can't do this alone I can't I've tried to ministry yashisa umshado yashisa umndeni yashisa yonke into emsebenzini yashisa ngiphilela ama accusations I can't do this alone on my own I can't stand uyize kimi sothandaza buya sizothandaza nawe ngizwe izulu likona abantu namhlanje mfundisi uMphemba ngizwe izulu likhafathi inhliziyo ephukile. Bless you, my one. Bless you, sister. Santa Ribosia Tarabosa Shakalabaya. Who say my puppy? Antoine, bless you, bless you, bless you, bless you. If we break up here, says Louis. Path after path, struggle after struggle. Let me break up here, says Louis. Promise that we know the puppy.
uNkulunkulu ezulwini emhlabeni uNkulunkulu okholekile othembisayo uNkulunkulu lona othi ungizungezile ngemumva phambili wasuka isandla phezu kwami abantwana bakho uNkulunkulu wethandweni Jesu Kristu waseNazaretha sibonga ukubona usithi izinto baba wethandweni ubabiyela njengoNkulunkulu abamshiya umuntu njengoNkulunkulu azikhathalelayo baba Yathakazela inkazimulo yakho mayehlala phezu kwempilo zabo yathakazela isifiso sakho asehlala phezu kwabo igama likaJesu mayabukela uNkulunkulu wethu onamandla okwazi ukukhuluma kanje ongafezi thina izwi lakho uNkulunkulu alinibezela wathanda ukudlala lodwa lingafezekanga Namhlanje uNkulunkulu wethandweni ligcwalise phezu kwempilo zabo siyabonga baba babona bebuya bebonga uNkulunkulu wethu umsebenzi emihle nemkhulu obenzele yona kwelihle igama eligcotshiwe likaKristu inkosi Jesus in the name of Jesus, we will go see Jesus.
siyabonga wena wedwa omini wona phakade siyabonga wena wedwa ongehli uNkulunkulu othona amandla ungabathinta abantwana bakho egameni lika Jesu waseNazaretha onamandla ongcwele ebusuku uNkulunkulu wethona amandla ukuzokwenza restoration empilweni zabantwana bakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha bayethe dwala lethu bayethe sithando somphefumulo wethu bayethe Lion of the tribe of Judah bayethe the great I am God siyabonga baba wethu ongcwele thatha indawo yakho namhlanje uNkulunkulu othona amandla onke impela kuliqiniso ukuthi iGibhithe sibonile isiuphinde silibone laphakathi sabathona amandla uwenile uIsrael namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha onamandla ongcwele phakama Nkosi yezulu namhlanje sizokuliculelisha uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha onamandla siyabonga bayethe siyabonga thwana lethu siyabonga sithanda somphefumulo wethu ulabashikabaka kasiya labahadeka rikola basa labaheka mandari baba basheka rekeshika tabakasari yabahadela baba babasiya. We thank you, Spirit of the living God. Tatinao yako uNkulunkulu wethu onamandla ongcwele. We shall hear of your exploits. We shall hear the testimonies from your people. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Siyababaza uNkulunkulu wethu onamandla. Akekho njengawe nomalinganiswa nawe. Impela you are the great I am God. Who are the Lion of the tribe of Judah. We thank you, Spirit of the living God. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Shaka uNkulunkulu izandla la ukuthi if by any chance we were live on Facebook or any capturing of some sort, tell us pull off camera bazalwane.